Uyaphila? Njani? Ngisiza ngani? Eish, bengifuna ungisize ngemithi la ngizothiwa uyayishaya so nje ngifuna ungisize la because khona la ngishaya khona. Hawu ngoba mina ngenza i-pure maths. Kahle kahle bangibona ukuthi i-pure maths ngiphethe uma ngithi maths ngithi guys. Ngicela to. Ngiyintokozo ukwazi ukuyenza leyo nto yami. Angiyazi serious. Bengakusiza. Alright, ngiyabonga. Okay, mancane. Kubo bonke abantu ukhetha mina. But ngizokuthiwa uyayishaya mos. That's why ngithe wena and futhi-ke ngijwayele ngeke umuntu engingamazi. That's why ngithi wena. Hawu buza makutokozo. Alright. Hambe kahle. Alright. Bye. Oh, Macale. Yizo macala. Wena. Hayi mina mfethu, ungahlangana naloma queen Awu, uba wahlala umthabu. phansi. Ekuseni manje macala ngahlangana nomthabu la bezofunani mfethu. Awu le ngane mfethu ifika kokodla la. Hayi ngiyivulele. Shuthi uma ngiyivulele le ngane ihlale lapha phansi. Eh. Ingitshela ukuthi icela ngiyisize ngiyi-maths. Eh wenze njani? Ah ma ngithi-ke angiyenzi maths ngiyayitshela. Shuthi-ke ngayitshela ukuthi ngenza i-pure maths. Yashintsha yathi yona yenza i-pure maths ngabe ngayitshela ukuthi hayi angiyazi. Athi angingasaba ubona ingane iyakufuna mfethu. Ngeke lokhu ishintsha shintsha iyifundo Iyakufuna mina. Iyakufuna. Ngivele ayikhomba kuwe. Ngena enganeni, ngithi yini ukhomba ingane kumina kunini? Awumancane nje uthathele ingane nawe uyayibona nje ukuthi right ndoda yini manje. Ngena kuyo ke lena yami uvele uvuke ngawe mfethu yabo. Awangilethisa. Ngena la mfethu, ayi vele uvuke ngizokubona amacala. Hey nami ethi ngi-check. Hayi bethathe ngifuni yabo.